أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء الحق وزهق الباطل. Ngicela u-Allah umdala wey'nsuku umvelinqangi angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Lafika iqiniso, amanga ahlala obala. Kwafika ukukhanya, ubumnyama bahlala obala. Assalamu alaikum. Ukuthula makube kini nonke. Sanibonani bantu bakithi, ma-Afrika mahle. Indawo ngey'ndawo, umhlaba wonke jikelele la kufinyelela khona lenkundla yokuxhumana. Bafowethu, ayikho into emnandi nengijabulisayo nengithokozisayo uma ngabe ngithukwa, ngisongelwa, ngizingelwa, ngibizwa ngazo zonke izinto ngenxa yamaqiniso. Ayikho into engijabulisa njengaleyo. Ngisaphinda futhi ngisanitshela, ngizohlale nginitshela ukuthi abaholi benu osathana abashoda ngey'mpondo. Angikuphindele, abaholi benu osathane abashoda ngey'mpondo, ngoba izinkolo zenu noma izinkolelo zenu nikhonza usathane oney'mpondo. Angikuphindele, izinkolelo zenu noma izinkonzo zenu nikhonziswa usathane oney'mpondo. Ley'mpulampula lezi zamaRoma, khona eziluhlaza, khona ezimhlophe, khona ezimeruni, khona eziphephuli, kodwa ngithi once wabona ley'mpulampula lezi zamaRoma, hayi okwazi ukuthi sekonakele. Bathwele, abazenzi, kusho usathane ukuthi abayisebenzise. Yile impulampula lezi zamaRoma bese begaxa isiphambano okuwuphawu likasathane. Angikuphindele, yile impulampula lezi zamaRoma bese beyilandelisa ngesiphambano bese kuba ukhololo. Angikuphindele, ukhololo, yile impulampula lezi zamaRoma bese kuba isiphambano sethusi. Angikhulumi ngalaba abayifaka la emajazini, amaphaphethi nje lawa, abazi nokuthi benzani. Mina ngikutshela ngabantu abaziyo ukuthi basebenzela esihogweni, basebenzela usathane ukuze bona emhlabeni bathole ini, bathole udumo. Yezwa, babe nemali, babe nakho konke. Ngikhuluma ngalabo-ke manje, ngithi mina abaholi bakho noma abaholi benu baniholela esihogweni, egeheni lomlilo, emlilweni ongenamkhawulo. Qalile ziyenzeka manje, nisazobona, anikaboni. Okuncane lokhu enisakubonile. As long as besagqoke ley'mpulampula lezi zamaRoma, ngiyanitshela nisazobona, anikaboni. Ngoba ley'thwalo zabo uma ngabe sezikhulumile, lento esiyifunayo kumele yenzeke, ukuthi izomfaka ehlazweni, ukuthi izomehlisa isithunzi, ukuthi izodicilela isithunzi sakhe phansi, isithwalo asinandaba. Uma sesifuna lokho esikufunayo kumele kwenzeke, futhi asinandaba ukuthi ukwenza kubani. Angikuphindele, ngithi nisazobona, anikaboni.
le mpulampula lezi zamaRoma nale iphambano zethusa abayifakile nokhololo anikaboni nisazobona. Mark my words kwashabelungu bathi mark my words, nisazobona anikaboni. Lokhu kuseyisiqalo lokho nikubonile koyedwa wabaphathi benu enza lokho akwenzile enikwaziyo engeke ngumenshine la ngoba amahloni ihlazo umphathi omkhulu kangaka ezokwenza into ebole njengale. Angeke ngimenshine ukuthi ubani, niyamazi. Angeke ngisho isibongo sakhe, angeke ngisho ngisho ibandla lakhe, niyalazi. Kodwa ngithi mina as long besagqokele impulampula lezi zamaRoma, befaka ukhololo, befake lezi iphambano zethusa abayilengise la, nisazobona anikaboni. Mark my words. Nkosi sinibusise, inivula amehlo, inivula ingqondo, niphume kulobu mnyama lobe nihamba kubo nizohamba ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.